Pastor weningi, upastor wesizwe, channel Newflick. Asibheke udaba namaphupho. Inamba isenze kuphela kusongo 9 ekuseni. Kuya 5 ntambama. Mungu umlandeli le channel. Mungu yena iyeke le namba ngoba uzoloku ungu-WhatsApp, uzoloku ungu-texta. Yabo, uzoloku uphela ebusuku. Yabo, yebo. So sibheka la udaba olikalindiwe. Bataki. Batakati, Lindiwe Batakati. Bathakathi. Yibo ufunda kabi. Silindiwe Bathakathi. Bathakathi. 8260. Ulisawubona. Ngiyethemba nawe uyaphila. Ngicela ukubuza. Baba, uthini uphupho onikwa igama? Noma unika umuntu igama. Leli gama ke ngize ngalibhala phansi ephupheni, ngiyabonga baba. So akachaze ukuthi la ubenika igama elinjani. Ubenika igama loba mhlawumbe umahlala entabeni, umafela empini, uJakobe, uJacob, Abraham or Abraham. Akasho ukuthi uba igama lela linikwayo ngoba nali igama ngokwalo mase silibheka bese ukuthi njengoba unikeza igama elithiwa ulindiwe, kusho ukuthi lingasho lokhu leli gama lona ngokwalo. Kodwa ke ngoba kasalvezanga, then we cannot dwell kulona igama uqobo. Asikhulume nje ngokunikwa igama, uqanjwa igama when you are being named. Yabona, in a dream. So number 1, uma uphupha elinye igama, sikuthatha njengoPaul uhluma uliqanjwa noma ke sithi ulinikezwa, ulinikwa, uliphiwa. Lokhu kungasho ukuthi usuke uzobusiswa ngodumo, ngokuhlonishwa nokuvelela okukhulu emkhakheni wakho. Kusho kukhona ukuvelela, ikhona into ewuphakame, ewukuthuthuka ezokulandela wena. U-Isaiah 62 verse 2. Izizwe ziyakubona ukulunga kwakho namakhosi onke inkazimulo yakho. Uyakubizwa ngegama elisha eliyakunqunywa ngomlomo kaJehova. Number 2. Ngokujwayelekile-ke uma uphupha elinye igama, sikuthatha njengoPaul uhluma uliqanjwa noma ke singathi unikwa. Lokhu kungasho ugcobo noma kungasho ukuthi unogcobo nobizo olukhulu olukulindile nokumele ulilandele wena. Isambulo 2 verse 17. Onqobayo ngiyakumnika okwenama, okwemana elifihliweyo ngimuphe itshe elimhlophe, nasetsheni kulotshiwe igama lakhe, igama elisha elingaziwa muntu, ngolamukelayo kuphela. Shuthi ikhona into ewugcobo nobizo ongayenzeka unayo wena. Kodwa ke 3, asibe kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha la elinye igama, kuPaul uhluma uliqanjwa leli gama nobunikwa leli gama, ngoba lokhu kuyenzeka wena umuntu osanda kwemukela insindiso, umuntu osanda kulahla izono, umuntu osanda kuzalwa kabusha, futhi uNkulunkulu uzokusebenzisa kakhulu evangelini. UGenesis 17 verse 5. Igama lakho liyakuthiwa, alisiyakuthiwa uAbrahama, kepha-ke igama lakho lizakuba uAbrahama, ngoba ngikwenzile uyise wezizwe eziningi. Kanti Zenzo 13 verse 9. Kepha uSawula esethiwa uPawula, egcwele umoya ongcwele, wamqolozela. Siyazi ukuthi uSawula wamuva ekubeni uSawula waba uPawula, uAbrahama waba uAbraham. Kanti ke number 4, ngokwesintu-ke manje sibheke ngokwesintu. Uma uphupha elinye igama, kungaba uPaul uhluma uliqanjwa, uliphiwa, ulinikwa. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka leli igama lesidalwa esikwembethe okuzodingeka ulisebenzise uma ukuthi umuntu kamoya noma umuntu ozothatha lento ewubizo, ewumsebenzi owunikwa yidalwa. Okay, number 5. Futhi ke uma uphupha ke elinye igama, kuyaba uPaul uhlupho uliqanjwa noma ulinikezwa leli gama, ngoba lokhu kungenzeka lusho ukuthi lona
gama okwakumele ulisebenzise ngemuva kokuzalwa futhi elizokulethela ushintsho nesigaba esisha empilweni. Okusho ukuthi kuyenzeka umuntu bemqamba igama kuthiwe uPhilani noma uphinde kuthiwa uXolani linye, kanti igama kuyilona olufuna ulisebenzise wena uPhilani kodwa ugcina usebenzisa uXolani, kanti leli walinikwa lona lokuqala nqa elinesibusiso kwakuwuPhilani, wena wagcina usebenzisa loXolani, yabo. Number 6, asifale ngokuthi-ke uma uphupha elinye igama kungaba uPaul ubike uma liqanjwa kodwa lingathandeki, unikeza igama elibi elingathandeki, ngoba lokho kungasho ukuthi i-context eqalekiso, into eyisifungo, into eyibulawo labathakathi abakufisela okubi alokhu beliphonsa phezu kwempilo yakho abafuna likwembathe wena. U-Isaiah 65 verse 15, niyakulishiya igama lenu libe yisiqalekiso kwabakhethiweyo bami. Inkosi uJehova inibulale, inibize, izibize izinceku zayo ngelinye igama. So siyabonga kakhulu-ke besibheka la ukunikezwa elinye igama ephusheni, ukuqanjwa elinye igama ephusheni, ukubizwa ngelinye igama ephusheni elisha igama. Asilazi igama lakhe akasho ukuthi ubani, ngoba besizohambe silibheke nalo igama lakudala ubizwa igama leli, igama leli ngisho naye mina lona yilo, but ngamanje uma ubizwa igama noma ubizwa ngobani. Siyabonga, be blessed. Kuleka